Kata mkhizi hayi sala tsamelo senga elo batla mosebetsi. Le ntse la itso khula ke tse botsholetse ke. Hayi wena Mvukeni. Mthambe nje usadlule ezikweletini zakhe. Le? Dikoloto? Dikoloto? Usikampa ntsusa. Yena ke le tjena tata. Hey, ke mmema hampe ya go le mo tshibala. Manene, enzima into yokufuna umsebenzi. Ndazi ngamlo. Ifana nqwa nalento ukufuna ukuvotelwa ngabantu. Indoda ufika iphuma ingena. Cenga abantu bamabayivotela. Usho kanjani njalo? Yabona, as far as I'm concerned, Magubane, ukuba bendinokuzikhethela, yava ke, ndifumane ithuba elihle lokuthetha neziphathamandla, bendiya kucela ukufundisa abantu ukubhala nokufunda, yava ke, ndawugqiba ndibe sendibafundisa ke ngoku nokuba kwenziwa njani naxa kuvotwa, ukubhala unxi, yava. Awu kanti cha awuyazi ukuthi le bantu laba bathanda kuvotela bangasuka bangena la hostel bazokugeza amanyama mabathanda bayezibhedlele bayokubheka bangakuyazi ukuthi ugula kanjani Utsho njani? Yeah, awuyazi ukuthi sometimes basukela umntwana bangamuyazi nje bafika bamqabula ababhizi bamqabula. Oh Wena ndoda. Sengiqala nyanya amaphepha enokhetho futhi manje. Niyawafaka lamaphepha aniyabuya niwasusa. Asesiwa lamaphepha la abolisa indonga zethu endangcolisa. Yemdala. Intiro wamelo noyenza kalo. Me mfamba nifaka ti-post. Leswaku kwendleka yini antivi nchumu. Wanito shanerini. Hey. Uzothini wena manje? Angikuzikhulumani. Mina ngikhuluma ngamaphepha lawo. Bheka la mdala. Ngithi kuwe umsebenzi wami ukuhamba ngifaka lamaphepha lawo. Ukuthi khetha ubani nini kuphi angazi lutho mina mdala futhi ngizoba ngekho uyangizwa ukuthi ngithini. Hey, ihostel lethu leli asifuni ngqole le hostel lethu nasuka amaphepheni mina ofakile. Mdala nayi cell number yami uzangifonela uma sekuphele lokhetho ukuthi ngibuye ngizokhipha yonke le dodo okhuluma ngayo sezwana ene futhi angazi ukuthi uzangithola lapho ngoba ngizoba sengise Cape Town ngaleso sikhathi leso. Uyeza. Oh, kabazela. Magingwana. Yewena. Wempimpi ndini? Ukhethe nomthandayo. Ubona uzokwenza lento ofuna ukuyifunayo. Nawo manje madoda. Oh, nyoni. Oh, madoda. Oh, siyabonga. Yadala inyoni madoda. Sengifile uphanga. Sinawo amadoda anesibibindi lendlu yethu. Manje sawuvotela wena ubese ngoba ukhuluphele Kulula. Sovotela ukhabazela. Ukhabazela indoda amadoda futhi unemali. Plus ngaba sephuthela elikhulu uma ngathola ukuthi sivotela isihlupheki nje. Ikhumbula ukuthi ukhabazela uyedwa indoda inamabhizinisi amathathu kule hostel. Kunjalo nje uyinduna yenkosi. Hey, uvota kanjani ngoba bathi udweba papa bano kulobuso ungabufuni Ayazi kade. Kodwa kuthiwa kunesibuko esikubukayo uma ngabe uvota. Ungaba senkingeni impela uma ngavotela indoda engasiyona esigodi sakini. Suka lapha wena ngobese. Niyabona madoda kuba imfihlo yakho wena wedwa. Alfred. Oh. Dala mtshela mkhulu ndi yimi nduna la. Hayi. Oh. Oh, no ngikobazela. Akadaziba. Hey, oh, kobazela wabuke ngathi wena nje kwenza njani? Komosi. Ungebona umlimi wabantu abaya. Kuvele kwaqwada ukuthi cha. Ngeke uthole umsebenzi. Noma sengiphelile ngivikela ngaqeda ngifaka uniform phela. Yazi ba umkhizi ungena kanye xa sixoxa ngalento sisithi ukufuna umsebenzi kufana kanye nokufuna ivote ebantwini.
ya tina chawe wakhulunya liqinisa ngaleli qinisa lakho ngoba tina vele sifuna kuvotela wena. Hey, wemadoda. Uyazi nikhuluma nje. Uyazi mina ngizwe ngandlebenye lapha ehostel. Ukuthi kuzoba nokhetho lebona. Hayi, Kabazela. Angithandi ke le nto nikhuluma ngayo manje. Komse. Usuphathwa yini ngamanje? Kwenze njani? Hawu, madoda. Nani niyabona nje ukuthi kuphule kamnandi kanjani ehostel. Ngisho nakho nje still line no8 kumnandi. Niyazi nani uma sekusondela ukhetho ukuthi kuye kusuka udlama into ongakazi uyibona. Yona ke into engiphatha kabi leyo. Utsho xa kufike ixesha le-elections. Ngishona kanye ama-election lapho. Kimfetsisa mo. Uhlekani? Angithi siyavumelana madoda ukuthi uma sisuka lapha siyakukhabazela ukuze simazise ngalolu daba lolu. Akunjalo. Uqinisile Manyoni ukukhabazela uyeyana yedwa. Sihambeni. Asihambeni. Hawu uyaye amadodo mama. Ukhetho lwezibonda salapha. Nazi ukuthi le ndaba yokhetho izonisiza kakhulu. Izonisiza kakhulu ukuthi kufezeke ifiso zenu Khabazela. Antu angithola. Kodwa nokukhumbula into yodwa ningayikhohlwa le ndaba ukuthi mina Mchunu noma niyavota niyakhetha nenzani mina angizunyakaza esikhundleni sami. Ngoba ngabe kwawunsumpa ngokomthetho. Lokho kezwa kahle. Angishawa ngizwe. Hayi Mchunu, ndiyakuva nangona lento ithethayo ingekho mthethweni Mchunu into ukuba uxelele abantu ukuba mabavotele banini. Thina Mchunu sinelungelo lokuba sinyule umuntu esifuna ukumvotela. Kwamna lo Mchunu ndiza kungena elunyulweni lokuba mandivotele. Ndiyangena Mchunu, andidlali. Mabandivotele abantu Mchunu. Mabandivotele. Uyabona Khabazela. Wena njengenduna yenkosi. Uyabona amadoda alahleka sibhekile. Wena uyazi indlela. Futhi yazi ukade siphilisa. Awuyilungise lento Khabazela. Bheka bona nomfukeni laba bangaba angahlala lapha elumbeki. Vote akhethe na angikhethe yabona into yabona nje Khabazela. Cha, ngiyakuzwa wemagcingo wami. Kodwa ungakhohlwa maqina nokuthi intombi iqhoma la ithanda khona. Kanti ke futhi ke uma ngabe uthi ke phela uyayiphoqa maqingo. Awuhlukene nomuntu osodlengulile. Uyabona mina njengenduna yenkosi ushilo nje. Nginabantu abaningabi ngoba ngiyagunda. Ngibolesa nemali. Hawu, abantu masingazi zonke indlela. So ke nami nje bese shilo ushawe nje. Uzolingenela ukhetho maqingwana. Mabakhetha abantu. Ya, Maqingana, mina ngempela nami le ndaba niyibona ukuthi injalo mpela. Because uqinisile baba Makiza ngaleli qinisa lakhe. Wena. Thula wena maleli zizimbani leli. Shut up. Awu, Maqingwana. Yabona into eshoyo ngathi ayilungile. Uyazi njani ngesinye zeyizathu ebanga ukuthi abantu bafuna ukukususa kulesikhundla sakho. Umthukelana ushilwana. Ya, khona manje univiza lizambane. Mawuni bekile mina nifana nelizambane mina. Ya, nami nibona ukuthi kungcono ukuthi ningene kuleli khetho ke bantu banikhethe vele. Futhi mina ninema homeboys wakithi mina azonikhetha mina. Futhi wona le mazambane rawo mawanikhethe ke le mazambane ngoba wena uthi simazambane. Dondo. Hey, Nyoni. Hawu nawunokatsheni madoda. Awu ngobi. Angibe ngwathanda ngamadoda. Anibona madoda angibe ngithanda. Uyabona ke masikhuluma ngamadoda, sikhuluma ngalabantu. Bazongivotela. Ngoma kanjani Nyoni? Uzothini Maqingwana? Ngoba nani nokhetho lusemnyango. Konje ngabe nawe uzokhankasa Maqingwana? Ya, umthetho wami Mina lo ngeke ngivotele. Hey, nihlekani? Nihlekani la? Khabazela, nihlekani? Ngiyahlekisa. Nabona ke?
ngiyabona nihlangane ngami nini aningazi nini bonke abangayikhokheli lento bazophuma endlini zabo ngizonyoniphi sezwana ngizonithola aningazi nini aningazi mamela ke bonta le nna ha ke le tjena ke be ngodisa dikgethong tsena se tlang ke re ba di gambler ka ofela ke bla tadi ba ke bela ka bana ba popola madice dikarete copy dice morabaraba casino loto dipere je handicap ka ofela ba ke bla tadi ba ka ba he ban tshepa ibile nna he ke ka ba emela ka botshepedi ba ke go mfote Dale kasele bale siyafela lebapala mina. Wesibeko vala lo mlomo wakho uzakusiza mzwana udla iphalish. Yeza umchuni manje. Soletha amaphamanga la. Hayi, akona manga la. Uzothi nawe ubungikhokhela ube wazi ukuthi ngitshela iqiniso. Awenza okuncane phela. Ye wena ungazodlala la ngiso. Angidlali. Khuluma uzengani? Sibeko. Talk. Hey, wena ngikhuluma nawe wena. Ngikhuluma nomkhulu. Ngithi mina ubusuzwile kalabantu abezitulo lokuthi bavotelana la hostel. Abanye abantu bafuna ukwenza double story yemkhulu. Yeah. Wena nqoma thatha. Lawo maphepha siwabeka lonke le hostel. Sezwana? Kodwa mnumzane, mina ngiyiphoyisa ngizawenzana amaphepha kunokuthi ngibhekane nezigebengu. Hey, hamba njengamanje, hamba. Wenzizwe nina nabakithi dala sibambisene sisizana ngazo zonke izinto manje kunodaba olukhulu kabi la ufuna silungisile udaba lo kufanele lusheshe silungise ukuthi ke mina ngikhethwe nini kuningivotele ngibe sponsor la hostel khona ke mina ngonigunda mahala ezinyangeni ezimbili njalo uzawuberekile ngobani ukukera inhluthu kuyadura asipheli khona lapho kuphela siyadlula futhi sithi ke abafuna imali ukuboleka hayi bazoyithola sikhona kanti abafuna ukushada batshela mina ukukhabazela kamavovo ahambe ayobaloboleka Wemadoda yazi lento ekhulunywa induna yenkosi ayidlali izoyenza ngempela ngiyayethemba mina induna yenkosi Obantu nami khona intombazana la elokishini engifuna ukuyilobola awu ngicela wena kabazela ungilobolele yona okusalayo hayi ngizibonela hayi kulungile naku sengishiwe isikhathi awubheke nje uma senikhethile ngizosebenza kuze kube sebusuku wakabazela umsana loya besicale ukuthi sakuhamba naye kusasa ekuseni sokufuna amatohwana akusumkerisise kuhle akhathi cha cha senobuya kusasa njengoba ngishilo njani manje kabazela ngoba ni besithe sizakuvuka kusasa ekuseni angangikhethi phela ngabe isibonda lana umsebenzi ngakawazi ukwenza njengamanje manyoni love asipopele ngasihamba manje Nsizwa kithi. Sibonene sizwa. Kunyane nsizwa kithi. Sibona sizwa kithi mina ngombokazi. Bengicela ukubona lesizwa kithi uMagubane. Magubane. Magubane. Yebo. Ya nangu lapha mambokazi ya. Athi wafuna kukubona la. Ngiyabona. Nangu. Isho mfambokazi. Sibonene. Nsizwa kithi. Linjani kodwa? Sikhona kunjani? Hayi no. Kulungile wazi ukuhlala khona lapha phansi. Siyabona. Ngisakwazi. Angisakwazi angazi ngigeze phi namhlanje ngivakashelo uwe mfowambokazi. Bengithi sewadla umhlala phansi udla imali kade. Uphinde neze inkomosi. Ngivakashile nje. Ukuthi amanzi la kamakhona aphinda ame futhi. Khona kunjalo. Manje ngakusiza ngani? Kulolu khetho lizayo. Ngifuna ukubaqoqa bonke. Manje njengendoda engethemba ke ephatha amakhathakhatha. Ngiyakholwa ukuthi ngingaphumelela. Hayi. Yabona ke mfowambokazi awume nje kancane ngendaba yamakhathakhatha. Kahle ubuka kezwe ukuthi nami ngingenele ukhetho. Phinde. Lalela. Yabona mina ngifuna abantu abaningi. Ngifuna nje ukuthi wena uwedwa nje. Noma ke nabanye labo abangani bakho ababili abathathu. Manje ke navotela mina. Mina ngizokunikeza umuthi uphalaze ugume wenze konke. Ungangikhokheli ngisho indibilishi.
Mawungivotele nje kuphelile. Awu. Usho kanjalo. Kunjani? Wenzizwe. Angifuni ukuthi uzofinya igazi la kunini. Ningangibangisi. Ngifuna ukumela lo khetho ngedwa. Ngeke khabazela. Yimina onabantu abaningi la. Ngoba nginyanga. Hayi. Bheka la. Wazi ukuthi kanjani? Yimi Mandela walapha ehostel. Wazibonela nawe ngendlela. Yeah, road to freedom. Bontate tlogela wena natha ka ntho e siyo mona ke nna Thabang Mofokeng moshena kwakwa thaba di matsa ke di hula ka pele bona fela balatedi ba ka ba fafi madaisi kopidaisi di pere mahlalela ka fela ke ba party ya ka yo e leng majority minority gambling party MMGP Wena Mafukwana ninochawelo namakhasa musami niboleka mina imali mina ngibolekisa imali ngiyabakunda abantu habo ngibenzela igato limbadada kanti futhi nginduna yenkosi mina habo nizwe zakithi le zokhetha mina uthi ube mina Kabazela cela ngizwe kahle madoda Niyabona mina nginyanga yalo lonke leli hostel njengoba lingaka nje Abantu bachatha la kimi baphalazana bagqumana bancindela ngisho umkhulu uqobo lwakhe benonqumana bachatha la baphalazela endlini ngisho insizwa kasalo lonke le hostel konke lokho zikwenza la endlini izovotela mina hayi bekani la mandulo niyazi ukuthi bonke lebantu basuka rapha phezulu bajumpa rapha rimpompo yemfula bavotela mina bonke futhi kukhona laba batenga scope lapha kimi abanye batenga scombot abanye baletha amabhuruku wabo mina niwasike niwarungise nithi nebalungu bafika la bazovotela mina oskofu hayi niyazikhohlisa manene niyazikhohlisa as far as I'm concerned la matyotyombe angongele ndawo akhiwe ngeplan ze-backdoor ezisuka apha kulo mfoni mbonayo phambi kwenu yava ke ngoku ndine-long list ende yabantu abayi-1000 abafuna amacangu namacangu okwakha more amatyotyombe yonke loo nto i-organizwa ngulo mfo nimbonayo yava ke Hey! Shut up, Thulani. Bekani la, ngisakhuluma noNtsumba la. Mlani. Manje Ntsumba senza le ndaba. Tshela labantu ukhetho oluhlekishiwe mqofu. Hayi Ntsumba. Bayalwa labantu. Uyabesaba? Bayalwa. Awuthi batsheleko. Kulungile awuthi ngibak. Hey, kuthiwa ukhetho lisekho. Thulani, shut up. Ukhetho oluhlekishiwe. Yezwa. Uzokwaziswa ngedate. Phumani. Get out. Wena, wenza umsebenzi wakho. Yabona ke. Ya, khethile. Khetha umthandayo. Khabazela, ukhize. Hayi dlula mana. Khabazela ngapha. Khabazela baba. Baba ngenze bonke. Ngeze nemali yokuthi ngifuna ngobuni. Awuzobona kwazana. Hayi, fika sicela ngayisa bambele. Wemarora. Lalelani-ke, lalelani nonke sondelani. Sokukhona-ke madoda umbiko ufikile ophuthumayo lapha kuthina phakathi ehhovisi. Ngasekufikani-ke manje? Nezwa-ke madoda lolu khetho luhlehlisiwe. Ukhetho luhlehlile madoda. Uthi mantsana kwenzenjani? Nampa abantu mina yabona? Nampa abantu. Angibaboleka imali kumina. Hayi, ubabone bonke nabo abanye bazoboleka imali kumina. Hayi, ngiyothetha ukhetho. Lento ihamba kanjeni. Ufike umlayezo lapha enovisi lethu sinoNtsumba. Behamba noTolika. Bathi cha yonke lento ayisekho, maluhlehla ukhetho. Ngakho ke ngithi kunina nonke ke abachithwa amanzi ayikho lenkukhu. Wemacingwane. Ngeke kwenzeke lokho. Akho khetho uzohlehla la. Nithini ngemithi yami? Angithi kulabo bantu mina khona sebechathile. Baphalaza.
baqhuma hayi ngeke ngisebenzela mahala mina mkhulu emfandeni uthetha njani into yokuba olusuku luyahlehlisa siza kuba zinjani ngoku abantu abaza kusivotela sizaba zinjani uqinisile ushawo uqinisile madoda bonke abangivotela beza abangilandela uzana uqinisile ukomoso lo yabona ngizobona njani umsebenzi wethu esizileyo hayi madoda nami bonke laba ngikhethileyo abenze kumina sambe nabo abenze ngaba bami ukendleleni ngahlanyisa hayi inkosi hey wena sikhosana wenze njani ngawo hey umuntu wami wena manje osangapha kanti mina ngikhuluma ngekhetho elithugulekileyo ngikhuluma ngento enjengale mina-ke engizamkhethayo kufanele kube yintumba yami ngedwana leyo hey wesikhosana musuphetha wena mani okokuqala wena ngikuthathe mahala ngakukhiphisa mali njengakusukhohliwe ukuthi ayikho into yamahala ingani nokhabazela naye ukhe wangikela indevu ezimahala hey komosi hayi ngodlame phansi umoya komosi baningi abantu mama belapha kwena nami hayi manene mzwa kokwethu ndiyayithanda laa nto ithethwa yilaa ndoda ibhetyileyo malunga nokhetho olukhulekileyo nami ngathi ndenze imisteyiki ngokuba ndibekweli cala lakuthi ewe phofu ke ngokuba kaloku le nto ilukhetho madoda yinto eyimfihlo lomntu ngamnye andithi na ewe uxolo rharhaba xolo noko khawuthi andibethwa ngumthetho heyi nqonde emfondini ntanga ndiphoxwa nanguwe as far as I'm concerned uyayazi into yokuba bendithembele kwivoti yakho ngoku ndisiya neli qaqobana lamadoda amathathu hayi yabona ke madoda hayi khona ngavele kuchithe eguleni namasi impela bonke labangikweleta imali ngeke bathole ama-idea zabo la kumina ya hey madoda ngikhathele mina lo mdlalo wenu la lolu lenzo lolukhetho lelu lidamtirili siyeke imisebenzi yethu emakhaya hayi ngiyayeka le nto umdlalo mani uyasala na uqotha Kodwa hayi cherha nawusala lapha kuwe noko kwaye into endiyibonayo andinakuzimela neziphumo zale mpambano bengibawona abalandeli mna khondo yakho kukhale emanzini man kuthiwa mkhatyana nje Hey, madoda. Politics. Ne.